Rust, Yeah. what are you doing here? Yeah, ayilile chief. Why ungeze nje? Ngiyonqena nje ungena ngaphakathi ngoba sesithatha ixesha yabo lona kanti ndileqile. Oh, I'm sorry ke. Ucelele ke xa sesifikile loba bendifikile apha. Zobuye ndibuye. Ngicela manje before uhambe khona into engikubuza yona encane nje. Ungathatha ixesha ke ne? Ayinayinkinga nje 1 minute. Rust, Yeah. uphilile kade baba? Angight nje wena. Yabo, noxa ngamahlande nyo. Into zakhona nje. No, Rasta ngifuna izinto encane nje yabo ungaxake kakhulu right. Ngiyabona la every day, every minute nihleze ngifuna uchief. Msebenzi muni nenza no chief ngoba ngiyabona ukuthi niyajabulela. Ngawari wethu. Mawuthi angawari uqonda ukuthini? Hawu uzokwenzani? Hano ngithanda ukwazi ukuthi umsebenzi muni nenwenzayo no chief. Kutheni ngani wena ungakwazi ukubuza chief ngoba manje chief indoda yakho? Okay, ngiyazi ukuthi kumele ngibuze yena, but ngicela ukubuza wena. Ngicela ukuzwa kuwena. Manje ufuna ufaka mina manje engxakini zini. Ngeke ngizokufaka engxakini. Ngeke uthi ungene enkingeni wena as long as wenza sure ukuthi uyangitshela yonke into. Ungashi ne1. Ngiyacela ungazisi. Ngeke ngizongitshela mina, ngeke ngimtshele no chief khona. Ndasekhaya. Rasta please. Ngeke ngizongimtshela no chief. Okay. All right, I promise. Ukwamxelela. Uzobona into abazokwenza. My lips are set, don't worry. Ngiyakuthemba nje uqala kuba ungu. Okay? Eklek into esiyenzani chief yabo? Sidayisa ama drugs, sitshontshe imoto. Sidayisa zona le moto lesesintshontsile yabo. Indaba manje. Ngicela ungiphendula? Kanti ucabangani wena? Ungakulinge kunixele into obuzomxelela uchief. Uvile? Rasta. Yeah. Ngicela ungaphendula beke. Ngicela uhambe. Unqala uzoxela chief lo. It's too late. I will talk to him. Ngicela uhambe. Ngicela uhambe. Awuzaniphoqa manje. Ngithe ngicela uhambe. Okay. Ungaphendula ubeke la ekhaya. Ukhotoba. Oh la kada. Ukhotoba. Oh la kada. Ukhotoba. Oshitola. Landa, how are you, baby? Jan. How are you? Jan. Okay, friend. Ngiyaphi na? Oh, bonakala right ish. Esimkhumulile ne? Awazi. Mona kubel? Yes, no. I remember the first day when I saw you. Okay, let's go for the first day. Esondweni. Yo. Okay, vamos lá, vamos lá. Oh, man, Rasta Zuzu. Viva, abo abafana abathanda uNkulunkulu yabo. So umfundisi bashumayela kwaze kwase. Eish. Ngiyamba kahle. Simbe kahle kakhulu nje. Eish. Ngibona ukubuza kusasa. Ubadolele. Awungalala kanjani phela? Sisondweni ngoba nje singena isonto lasemini. Sangena isonto lasebusuku. So, uyayivalela ngindaba. Awesithathe manje ngiyabuza ukuthi. Mahlela ukuphendula. Che. Ubulele phela silazi. Bengisesondweni. Vale bantu. Asivale. Okay, ngiyabuza ukuthi ubulele. Awufuna ukuthi uqinise. Anyway, Rasta wakho. Befika zokufuna. uRasta? Angazi ukuthi ngithusa lapha no-Rasta wakho nina sonke. Let me go and rest. See you.